Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze ufake ngecofa subscribe, ulike bese uphinde uphawula ngemuva kwale nkulumo ezolandela. Ukweqa amagula umakhelwane kaBaba uDlamini oboshiwe kumanje laphana eNew Prison ePMB eMaritzburg. Noboshelwe icala lokudlwengula umshana wakhe kuyingane kadadewabo uNtuzu. Kanti-ke umakhelwane kaBaba uDlamini usekhiphe lonke iqiniso ukuthi kwenzakalani kuze kuboshwe ubaba uDlamini. Kanti-ke enkulumweni yakhe kuyavela ukuthi ubaba uDlamini wayewumuntu oright, esebenza futhi ewumuntu wenkolo, wayekholwa eZayoni waphinde futhi wakholwa eWeseli. Ngale nje okhuluma kakhulu-ke akuyizwe nansi inkulumo kamakhelwane echaza ngomlando kaDlamini wangemuva kokuthi engene ejele ngo-2009. Kanti-ke ungakhohlwa ukucofoza subscribe nekuphela le video. Sanibonani nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo velayo enkundleni zokuxhumana boshelwa ukuthi ureyphile ingane kadadewabo engazange ayireyiphe. uNtuzu unecala phambi kaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane ayisho ebantwini ithi akazangithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi, Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela, kungani ungayi ukosayina? Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomje ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathuke. Ngathi mina wena ngoba uninawe ngane, kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto, uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu, ngoba uGugu angiyikholwa ngiqala lento ukuthi umntwana udlwengulile ngoba ubeyingane ephila njengezingane zonke engakaze ngiyibone kuthi inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa lele ngikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWeseli. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengingathandazwa, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibiyikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke iy'mpahla zayo, ngisho imibhedi ithengile, kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemikhuba yakhe. Le ngane uma ingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo, ngoba kubo ngeke isayiphila leya mpilo ekade ilaphaya, ngoba angayibulala, mhlawumbe angayidlisa uphoyizeni ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthathe uNtuzu imvalele, usaphila usemusha, ufise ukuthi adonse naye abuze ubuhlungu abuzisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga, ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala, kodwa kuwuyena oyithathwe ivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade eyifuyisa enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza, inkosikazi ishadile, wathatha indoda yenkosikazi, ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonta amanyala ayikho into ayisontayo, usonta ePostoli nje ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda akondlelwe iy'ngane, kondlelwe yena, adla imali yakhe. Uyise uyahlupheka, akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayise asiwashe, ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Urabishi nje wentombazane ongeke uze uyazi ukuthi uzoyibala uthini empilweni. Ngiyaxolisa ukusho lelo gama, intukuthelo engaphakathi, ngoba inhliziyo yami yayilokhu ibalisa iminyaka ngale ngane, ngoba ngiyayazi ukuthi kwakuyingane ephilayo, ingane engeke uyizwe ithi nxa, eyazi ukukhuleka kuphela. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengilo ngibalisa ngithi uNkulunkulu uzamkhumbula uGugu ngelinye ilanga. Ngokukhuleka kwakho mfana wami uphumile, namhlanje uzophuma, kodwa ngifisa ukuthi ngabe uGugu ayohlala. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu mangabe khona abamxhasayo athole indawo kwenye indawo lezokwazi ukuhlala khona, abe nokuthula empilweni yakhe, akwazi uyobheka uyise ukwazi ukubhanda indlu ngezandla, azimisele indlu ngoba efuna indawo yokukhosela ahlale ekhona umntwana wakhe ambukela angenzi lutho, athathe ukuthi yena uzodla imali. Mebona impesheni wayedla imali kayise, engenandaba noyise, uyise ehlupheka engenalutho, uyise ekhona eyintombazane. Ngiyabonga Ntuzu, uNkulunkulu
laphendula ekugcineni. Uyabona incwadi kaMshumayeli wesithathu ithi konke kunesikhathi. Sesifikile isikhathi namhlanje sokuthi uGugu akhululwe, kodwa wena kufanele uyongena phakathi ejele ubuze ubuhlungu omzusebona iminyaka engaka engakaze enze lutho kwena ngenxa yenhliziyo embi onayo, ongayazi ukuthi wawunenhliziyo embi nje kwakwenze njani. Ngifisa ukuthi umthetho udlale indawo yayo, uGugu athole indawo lezi ahlala khona, athole ukuphumula, ngoba uGugu umuntu oyikholo, angeke ayiphile le mpilo eseyiphilwa lapha. Ngisho ubaba wakhe ngiyabonga mezophuma esaphila ambone umntanakhe, yize naye ubaba wakhe umbone ukuthi uphatheke kabi, kodwa ayikho into azayenza ngoba uyikhehla mdala ugugile, kodwa uNtuzi ukhona, unesibindi sokuthatha ingane yakho abayibophe ayivalele ejele ngento ayazi kahle ukuthi unembezo yamudla. Namhlanje uNkulunkulu uphendulile-ke ukuthi kuze kulunge izinto, akuvele iqiniso ngoGugu. Ngiyabonga kubo bonke abakhulumile nabayisukumele lento ukuthi ingane izikhulunywe, isukuma umhlaba wonke ukuze ingane ithole ukukhululeka, ngoba sasingazi ukuthi soyikhipha kanjani, soyisiza kanjani. Ngiyabonga. Bengicela ukuthi ubake yangami uNonto angathi angathathwa ayobekwa kwenye indawo uma sekhulumile iqiniso umntwana, ngoba akaphephile Mtuzu. Wayena usengabucisha ubufakazi ngale ngane ngoba unenhliziyo embi. Ngiyabonga. Zinjalo-ke iy'ndaba wey'ngane zakwethu njengoba nawe la uyizwela ongumakhelwane-ke baba uDlamini egeqa amagula ngomlando kaDlamini wangaphandle ngemuva kokuthi engene ejele ngo-2009 kuze kube namhlanje usavalelwe. Kanti-ke udaba lukaDlamini selingenelelwe ummeli uMpungose ehambisana nethimba lenhlangano laphana elwela amadoda kanye nabantu bonke nje la eSouth Africa, kuyinhlangano yaziwa kakhulu ngeLethuleleni TV. Kanti-ke nobaba usihlalo we-Action SA KwaZulu Natal, ubaba uZokele Mncwangu, uphezu kwalo udaba lukaDlamini ukuthi bemsize ukuthi ephume ejele la aboshelwe khona ePietermaritzburg. Ngale nje ukhuluma kakhulu-ke wey'ngane zakwethu, ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho ukuthi wena kuthini, uphawulo wakho ngalezi y'ndaba ey'vilayo ey'thinta ubaba uDlamini owaboshela icala okungalona alenza elithinta irephu. Kuyisenzo esenza ukuthi abesilisa kube nzima ekuthenini bemukele iy'ngane zamantombazane ey'suke zifuna ukuzovakasha emakhaya abo, ngoba izwe lifile manje la eNingizimu Afrika. Kuyaphinde futhi lapho kuyaxwayiswa abantu besilisa ukuthi beyiqaphele izimo ey'fana nalezi, ngoba nakuwo umuntu wesilisa lokho kwenzeka ubaba uDlamini kusangenzeka nakuwe la kulo mhlaba.